Ungayenza into ozoyidinga. Ngabona khona abantu khona esinye isifo sokuthenga izinto ezishibhile. Ukuthi just ngithole ushibhile ngathenga nje. Ngathenga oil ishibhile. Yamba nani bathini ukuthenga emotweni amanzi ukuthenga Antifreeze. Yeah, antifreeze. Yeah. Antifreeze. Ngayithenga ngokuningi ngayibeka. Ngayistocka. Kahle kakhulu abantu bastocka. Bangana business kodwa bayastocka. Yeah. Bastocka. Lesikhathi selifuneka le antifreeze ngakhohlwa ukuthi ngistockile. Ngayo gijima ngayo ithenga. Wow. Le mali bostock engayo ngabo wanikela ngayo le mali. Yasiza abaningi. Angeke umanijwe imali engenile. Hayi bafana. Ngiyabonga ukuthi bakhona abangizwa. Umama akayeva ukuthi hey uma ushumayo na wa serious too much. Abantu basebangasakhululeki. Bangathi uyiphoyisa. Ngamunye unyaka ngazi u85 noma kuningi ngathi ngehla lapha ngathola kunetoyitoyi. Manje ngangihamba ngemoto bathi 323 ezizinyana. Baye bezizama bengizamaphoyisa ezinyana. Sebangivimba lapha. Bashaya imoto bathi ngiyacabanga ukuthi kwakulo serious lokubona umama ukuthi ngabo ba serious. Abona agonela iphoyisa. Wathi umuntu umntwana hayi use. Ngiyahlonipha la gama lethise. Bafuna ungihanga manje bathi ngiyiphoyisa. Akuphelanga avika kwathiwa kungothi iphoyisa liphila. Manje ngithanda ukusho ukuthi ezinye zezinto zihambisana nomusa kaNkulunkulu. Zizinto efanele ukuthi sizifunde, sifundiswe, senze. Akusizi ukuthi wena olwazi olungaka. Kodwa ungeke ulishere. You must die empty as a disciple. Hallelujah. Uyazi ukuthi uma usho noma yini, noma bayakuzwa noma bakuzwa ukusho. Amen. Izimo mazifika kuwe uzithobe. Uma zala umayiva ukuthi uma udimana nezimo ezinzima ukuba umhlanga. Okay. Umhlanga bayizikhuphula ziqhamuka yazi la. Uma nabi zibila ukukhuphula ngathi umhlanga izinto awusekho. Ngemva kwekhuphula uvuka kancane uvuka elihlaza kakhulu. Lezi hlahla bezimile zisiphalaza ziphuke nempande. Ngabe beziphikisana nezinto. Impi akusiyethu. Khona umnikazi wethu. Singabo siphalaza sithi yithi. Kanti la ufanele ugobe khona. Uyithobe khona. Uzomukeliswa umusa. Usinde ezintweni. Usinda ngoba uzithobile. Kodwa umuntu othi nangimina nangwena. You never last. Angazi mina ukuthi intanga zami eziningi azisekho. Saphila impilo erafu. Epretoria. Sasa angazi bathi ungathi uvela ngapha eHart. Yabona game ebesidlala thina le ePretoria. Okay. Sidlala esitimini bathi isiparapara. Cabanga ukuthi udlala ngento eyingozi kakhulu. Futhi bakuthi uyiphethe futhi platform mayiphela la. Yeah. Ushaya isiphetho. Yeah. Owagwayiza uyangena. Yeah. Sasinda kanjalo. Asasi kanjalo. Yeah.
umhlabeleli uma ngivuka emuva ngiyamangala uma ngivuka emuva ngiyamangala ukuthi angina-stretch basibamba inkunzi phakathi esitimeleni benginganayo nje ngazisola ukuthi wayengayathanda kanti kuyangisiza babanjwa laba abanama-ogama asho njalo ngokuthi umuntu ophatha isikhali uyofaka isikhali nanamhla lokwami sifuni nje isibhamu ukhona mfundisi abashumayela abasethi angifuni bodyguard nawe la ukhona usathane usifaka uvalo sifaka ukuthi siyakusaba sibazini abathile cabanga ku-level yomuntu uma uya kuye umuzi ahlala kuwo uma uya kuye become intimidated ngoba uyakusabisa usathane uma izwi lithe hamba kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyakuthinta athi thandazela lesisakwazi umlungu lapha emonto kanti uyawudinga lo mthandazo wakho ukuthinte wena kunezinto uNkulunkulu asithinta thina ukuthi sizenze ungathi uhleli la ubona iphutha la lo setuceleni angaboni avele umuntu ngivele ngabona ukuthi izawuwa lento wamenza lutho utho omunye umngcwabeni njengoba ngifundiswa semngcwabeni litshengile ibhokisi uyalibona laze lathi phushu manje ngivele ngabona sikuza ukuthi uNkulunkulu uyamkhomba ingozi uNkulunkulu uyasi-appointa as-anointed at any corner la ukhona as a disciple do something about the situation okuyo letha umahluko la ukhona uma usesikolweni noma usemsebenzini mawaziwe ngezindaba zikaNkulunkulu sithi masifika ezihlotheni bathi sesithandaza base bazokuhlebela bathi ngishisa kanjani mina ngisho lokho bayakunqamula masinya ukuthi uyabasiza basalwane uthi ke masambethe ngamandla